Thokozani ntambama ninjani yaphila. Namhlanje ke bengifisa ukuchaza kade ngesithunywa. Namhlanje ngiyabona abantu abaningi badidekile, abanye banemibuzo eminingi lapha kule post yesithunywa engiyipostile lapha. Banemibuzo, abanye bathi hayibo sizoba sisifaka ilwane kwasha kwacima. Hey, lalelani la. Isithunywa abantu bakini. Awukazi ungenwe umoya wangaphandle noma ongesiyo nowakini, ungenwa umoya wakini. Isithunywa umoya wakini owahamba emhlabeni uthandaza noma ukholwa. Wonke umuntu oyinsila yomuntu omnyama uyahamba ayidle lento yamagobongo. Uma kuthiwa unezithunywa, obvious vele umbethwe umuntu owadla amagobongo, wasuka egobongweni wayisedla amanono. Manje mayisedla lo manono kungakho nina mase kufanele ukuthi sithi cha dlaleni amagobongo nali nokhamba lesithunywa. Senyadideka ayigcineni abafundisi benu abanitsheli iqiniso ukuthi yini ithunywa. Nyathunyazisa nje, hayinethunywa, hayinethunywa. Hayibo, akwazi nokuthi ithunywa yini. Ayikho into eyithunywa ekuthiwa ithunywa zesonto. Umfundisi osuke ephethe lelo bandla ekunina usuke isithunywa sakhe esimbethe singamele nina nonke, nimbethwe isithunywa sakubo. Yekani lokho ningibuza ukuthi hayi manje mkhulu kahle manje senidlisa umuthi kwasha kwacima isithunywa. Yes, umuntu wakini wena wayengimbethe wahamba edlela impande, kungakho nawe uzothi mayimbethe kuthi unezithunywa kufanele udlele isithunywa impande yaso. Mawusudlelile ke impande yaso ke isithunywa uyobeke sewuqhubeka nokuthandaza ukamba lekuthunywa. Noma abantu mhlambe khona into abangayiqondi kahle la, umuthi nesonto akuqabani ngoba nali isonto uma ufuna akuqabani nje qobo, ngoba ayikho intembi ngala emthini, ayikho futhi intembi nangala esontweni. Uma kukhona intembi emthini nasesontweni ikhona vele intembi. Thina sekukhuluma mina vele ngumphathi wazo ke iziyoni ngiyiphethe nganikwa nje ibandla. So ngivula ingqondo namhlanje. Isithunywa abantu bakini kungakho nizoyiyela emanzini nidlele impandi yakhona. Ningalokho ningibuza ukuthi hayi isithunywa sedlela umuthi yini. Yes, siyadlela umuthi. Umuthi isiwasho, isithunywa uyadlela leyo nto leyo. Sinokhamba laso isithunywa, udlele lo khamba qhubeke nokuthandaza. Uma sekushiyana ukuthi isithunywa sakho sisebenza kanjani, ngoba kuzona zonke izithunywa eziprofitayo. Mawungena isithunywa kanti ungena isithunywa esasisiza noma esasikhuleka nje kwenzeka izinto zenzeke. Hayi ukuthi mawudla isithunywa usuzoprofita noma ubhekani iphiwo zenu. Manhlani phileke ilaleleni lenkulumo namhlanje isithunywa. Ngichaza nje ngesithunywa. Angifuni ukuphinde ngithi angakho inkulumo mpikiswana. Angakhi ini nana ngakho inkulumo mpikiswana. Ingakho ngingaphenduli nakumakhemonti ngoba mina ngifuna umuntu owaziyo ozosiza kumina, afuna usizo kumina ngimsize. Ngeke ngibone ngiphikisana nani ma comment othi hayi isithunywa siyathandaza, aqhubekeke nokuthandaza. Yibo laba besithi masingene emasontweni bavele basikhalele. Jesus moyele azehlekani inyembezi umuntu ubondalo. Ithunywa idlala ngayo zakubo ziyamnyisa. Azawe omunye esikhayizelawe. Hamba odla impande ubuqhubeke nokuthandaza. Nathi siyathandaza siyiphethe iziyoni. Vulekani ke. Kodwa njengoba ngikhuluma lenkulumo ngiyazi angibizelwe kunina nonke. Akunina futhi nonke nizongizwa. Kodwa abazongizwa ababizelwe kumina.
mawuza ukuthi hayi futhi uthi awungizwa futhi ukholelwa kuleyo ndlela ukholelwa kuyona kholelwa kuyona ke kodwa isithunywa abantu bakini awungena umoya wangaphandle amen.